Nginibingelele nginamukele ke kuyona YouTube channel yethu enohlonzi kakhulu lapho khona sithi #sithinta zonke izindaba lo nibingelelayo ke eusiyanda wakanyembe ungambiza umasolution mawuthanda. Ngiyacela ke mntaka baba ungaka-subscribe ungabusasiphuthisela ngezindaba ezishisayo ezitholakala kule YouTube channel. Ungabusachitha isikhathi icindezela nje usubscribe kumahala bese uya kwi-bell press i-bell ukuze uthole ama-notification noma nini mangi-uploada i-video. Ungakhohlwa ukulike bese wehlela ngenzansi ku-comment box ushiye umbono wakho ngodaba olusuku lukhulunywa uphinde usho nezinto ofisa ukuthi ngizi-add kule channel noma ngizishintshe ngaphandle kokuchitha isikhathi nje mntaka baba masingene shi odabeni namhlanje olume kanje. Uphinde wabiza amaphoyisa ngezilimo umfukanzimando bevele enkantolo izolo emva kokutholakala necala lokubulala uRumza wakhe esikoleni iUKZN emva kokuba mbizile ehlathini afika ambulala emaqedwe wamngqongqisa ngomlilo ngoba ekholelwa ukuthi uyathakatha. Konke ke lokhu kusukela ekutheni ahambe enyangeni inyanga efika imtshela ukuthi umuntu ahlala naye amphambanisela izinto ezakhe. Kusuke simathambo ke izolo ngesikhathi ebuzwa ukuba ufuna ukumelwa ummeli wombuso yini nani noma azomkhokhela. Ube seziphendulela ke ethi ngizosithatha kanjani leso sinqumo kungekho ngisho elilodwa ilungu lomndeni wami lapha enkantolo. Esiteshini samaphoyisa kungumsebenzi wabo ukutshela umndeni wami ukuthi ngiyavela namuhla enkantolo nginqatshelwe amaphoyisa ukuthi ngixhumane nomndeni wami. Kungabe lokho kuhle? Akusiwo umdlalo omuhle, akusiwona umdlalo omuhle neze. Lezi zilima kubheke uNzimandeke lapha ekhuluma namaphoyisa kanti igcine ngokuphethwa ukuthi uqala lihlehlise naye usazoyiswa esibhedlela somtholampilo ake check kahle ukuthi uyaphila yini kahle ekhanda. Ngiyacela kuwe mbukeli wami ukuthi nawe ushiye uvo lwakho ngaleli daba ukuba ngabe isenzo sikaNzimande sihle yini ngoba ubukakala engathi akazisoli nje sidala kanti uma sihlabela phambili ke lapha sithinta izindaba ezibuhlungu ezibiya ukuthi uSanele Mthembu ona-19 owahamba yabona isoka lakhe akalithola izinkundleni zokuxhumana akabange esabuye. Kubiya ukuthi ke uSanele Mthembu wayehambe nengane yakhe encane emva kokuba ahlangane nesoka lakhe ku-Rate My Date ezinkundleni zokuxhumana. Kuyacelakala ke mbukeli ukuthi makukhona omaziyo noma oseke wambona athinti amaphoyisa ngokusheshsha kanti futhi bayaxwayisa abantu ukuba bangagxili kakhulu kule mjolo yezinto za online ngoba iyo yonke lena edalela ukuthi kugcine sekunjana. Ngiyacela ukuzwa kwembukeli wami ukuthi ngabe wena luthini lwakho mayelana nalolu daba osilidingidile namhlanje. Ngiyacela wehlele ngenzansi ku-comment box ushiye umbono wakho ungakhohlwa ukusubscribe uphinde ulike ukuze ukwazi ukuthola ke izindaba ezishisayo. Cindezela ke i-bell ukuze uthole ama-notification njalo mangi-uploada i-video. Mina okwami ngosuku ngiyakuvala ke ngithi ke ngiphuma kanje.